Bathi uKhumalo uMntungwa uMbulazi uMzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi enisizulu. Yabona nje uSimamaza lo ubhekene noMaskandi le genge le hip hop kuyasho ukuthi ayiqhathwanga hayi ayiyanga entabeni. Angeke ukuthi udalabhana nensizwa namhlanje kusasa futhi usukhambise naleyo nsizwa akusiyo umdalabho loyo. Basibulalela umntalabho, musani ukusibulalela umntalabho. Angeke nje insizwa mayivuza igazi ivuziswe enye insizwa ngisho emgangeleni angeke uyibone kusasa sila isihlezi nayo sisineka nayo. Hey wangishaya man. Ayikho leyo nto leyo. Msana usibulalela umntalabho. Msana usibulalela umntalabho. Wawambona nje uMalema eyosineka noZuma lesikhathi samntalabho. Waze waye waphuma uZuma wa retire wayohlala ekhaya. Kwaye la uZuma uMalema ehamba ke yakhona dala kabi. Wahamba kwaya khona. Insizwa zenze njalo. Eh, wambona nje umgqumeni esisineka nomtshengiseni. Ayi golo ngangwana kwakungeke. Angeke. Njani sibulalela umntalapho thina. Yekani mani ngafuna ukutalabhana. Yekani mani ngafuna ukutalabhana. Hawu, hayi msana udlala ngathi. Umntalapho wena umnandi impela, hayi umnandi. Kodwa manje kusasa senisineka ndawonye futhi. Hayi. Wambona nje umgodi sesineka nesikhova. Ash, kothatha isikhathi. Hayi it will take time. Msana usibulalela umntalapho. Msana usibulalela umntalapho machita. Yekani manje ngifuna ukutalabhana. Ngadlali ngathi. Adlali nje ngathi ngamanje.